Kaze sizophola nini? Kaze sizophola nini? Sizohila nini Jehova Simakade? Sizophola nini Jehova Simakade njengoba umhlaba usuphenduke kangaka? Umhlaba usuhlaba kangaka? Kaze sizophola nini? Sinemfihlo, iy'mfihlo zobuhlungu enhliziyweni zethu esisaba ukuzikhuluma noma kubani na, ngoba umhlaba usuphendukile. Kaze sizophola nini? Khona iy'nhlungu ezingaphakathi enhliziyweni zopha igazi. Ngikhuluma nawe olahlekele yithemba, ngikhuluma nawe usekuphelile mfethu, sekusele nje umzimba, umoya wethu awupholile neze, inhliziyo zethu asipholiwe, asipholile neze. Ngithi mfokababa, fasa ibhande enhliziyweni yakho, ibhande elimhlophe. Beka ithemba kuNkulunkulu, ungapheli amandla. Baningi mfethu abadlale ngawe, badlala ngemizwa yakho. Baningi mfethu abakuyenza isilima, nawe ubona ukuthi uyenza isilima, kodwa umuntu ekukhohlise ngenkulumo. Ngithi sizophola nini? Siyacela kwamanje uphole mfokababa. Ngiyazi uhlangana nezimo sezimeni ezinzima, uyazibuza ukuthi kaze izinto zakho zizolunga nini, namaphupho aseyashabalala, nobumnyama sebugcwele yonke indawo, osakuboni nokukhanya. Baningi abakujikela ongabayenzanga lutho, kodwa ngithi qina mfethu, ngithi qina mfethu, ngelinye ilanga kusazolunga, ngelinye ilanga kusazokhanya, kusazokhanya, kusazovuleka leyo minyango onqonqoza kuyo eyempumelelo. Kungalungi noma ufeza yonke indawo, kusazofezeka. Qina, qina mfethu, qina, ungababonisi ukuthi usezinhlungwini ezingakanani. Qina, ngiyabonga. God bless you.